Asibelele sikwamukele uPastor Winilo ubechaza amaphupho. Inamba yami isenze kuphela member. Kusongo 9 ka 5 ntambama kuphela. Phakathi namalanga Monday to Friday kuphela. Awungu WhatsApp. Sibheka la uthubile zonlana ngicela bisameni baba. Ngicela ubuza chaza iphupha injabu yokugqoka yokushiya ikubhintsha. Impahla yakhe avame ukuyigqoka kodwa ngokwephupho isincane manje samneli. Nake singakusho. Number 1. Impahla kuyangena kubudlelwane. Impahla ingangena entweni kamoya, impahla ingangena kwinto ethinta abangani, ethinta ontanga bakho. So 1, ngokujwayelekile uma uphupha ingubo zakho kuba uphawu olubi uma sezikumpintsha. Lokho kuyisho ukuthi ngeze kusuku ukhonjiswa ukuthi akuseze uba mnandi kwezothando, ngoba wena kungenzeka manje usifaka kumuntu ongasakuthandi nongasayimisela ukuthi niphilisane nobabili. Amahubo 41 verse 9. Yebo, nomhlobo wami ebengimethemba obheka isinkwa sami ungiphakamisele isithenje sakhe. 2, kwesinye isikhathi-ke uma uphupha ingubo zakho kuba uphawu olubi uma sezikumpintsha lungabele izivezele ukuthi ngenzeka lo mngani omkhonzile akasakufuni, akafuni ukuthi niqhubeke nibabangani, noma-ke wena useze ukuthokozela ukuphila naye lowo muntu loyo. Izaga 19 verse 4. Imfuyo inezela abangani abaninto ephompofu uyawushiywa kumngani wakhe. Amahubo 38 verse 11. Abathandekayo bami nabahlobo bami bemi kude nokuhlupheka kwami abakwethu bemi kude laphaya. 3, yenzeka uma uphupha ingubo zakho kuba uphawu esishayo njengolubi uma sezimpintsha ngabili ukhomba ukuthi ngenzeka akusekumele ubaxwaye ontanga, ngoba kungenzeka awusamukelekile ngoba wena usukhule kakhulu ngokomqondo noma usuthulika kakhulu ngokomqondo noma ngokamoya waze wabandlula okwenza ukuthi ungasamukeleki manje kubo futhi ungasabilula ukuthi ungaphila nalabo bantu. Yabona, Jeremiah 9 verse 4. Lowo nalowo makaxaye umakhelwane wakhe ningethembi nakumfowenu, ngokuba-ke abafowenu bonke bayaqilela bonke abakhelwane bayahamba behleba. Siyabonga-ke besibheka la ingubo uma isingasakuneli siyincane kunakuwe. Yabona, kukhomba ukungamukeleki nokungafunwa nokungathandwa nokurejectwa nokuchithwa umuntu obuke waphila naye noma uphila naye. Siyabonga.